Omfethu News yibo malume bephephethe kumaskandi. Yibo abantu abaziyo ukuthi benzani. Agxeka uKhuzani ngapha bebheka into ethize encanyana abazoyibhala ngoKhuzani enhle bemgxeke ngapha. Yibo laba bantu abawisa uKhuzani. Okumsebenzi wabo ukumlwisa nokumwisa uKhuzani entweni ayizamayo. Siyazi bafowethu nisaphotha emdletsheni. Nonke ningobhanyazelo, omaputoland, namapheji amaningi nje lapha ko-TikTok nako-YouTube. Siyazi ukuthi laphana nizophusha i-propaganda, i-agenda yasemdletsheni. Lokho siyaku-understand. Siya-understand ukuthi ngesikhathi enikhuphuke ngaso, eniqale ngaso ukwenza izinto, beniyithandela ey'nhlizweni zenu umthandeni. Beningeke nimfeve uKhuzani because uKhuzani ufike ngalesa sikhathi wahamba nomtshengiseni. Beniyithandela uMgqumeni, nasokomgqumeni naye ko-SK. So vele noma nenza umsebenzi wenu underground nizenza ngathi ni-partial. Anikho partial, nibuhlungu. Nina kusuka nini senenza nje abalandeli, because abalandeli abalokhu beyikhulumela izinto abayikhulumayo. Nani boMfethu News niyayiphusha lento, niyayiphusha le propaganda. Into yenu siyazi nithanda umthandeni uMfethu News. Kuyanehlula ukufihla, hlezi ngisho kuyanehlula. Sekuqubuka umsindo abangaphesheya bathi cho ubufakazi. Ubufakazi buphi? Ubani oke eweza nobufakazi? Ubani oze nobufakazi? Ubani oze nobufakazi? Ubuthathe kuphi? Iluphi lobu bufakazi okhuluma ngabo? What evidence? What evidence? Nike nabona nina i-PSL ingaphezulu kwesafa eSouth Africa. Imanda Bhuti ephethe lonke ibhola izophathwa i-PSL. Ayikho loo nto le. Nina qhubekani ukudefenda, nizame ukwenza ubabweni uSibeko azizwe kahle, azizwe engcono. Khuzani akekho kuRisa. uKhuzani uku-Universal. Uye omphathele umusic wakhe owudistributhayo. Kanti ngicanti yini ningamboni uKhuzani kulezi zinto zenu, kulezi igexe zoRisa? Senifuna ukukala yonke into ngoRisa ngoba nakho uthandwa yini, ngoba nakho uRisa wenza into eniyifunayo. Akuna report la okumele itholakale njengoba kwaRisa ukuthi ubufakazi buphi? Akunabufakazi next la. Ninavumana ukuthi induku yasha, nizama ukulwisa yonke i-trend yakwaGuqa yonke indlela. Akeke nilunga. Kodwa ngasho ukuthi kwama-Red Nation zifundile ziyazinto, ziyazazi izinto. Ayikho into ongathiwa aziyazi laphana. Even nama-report akhona ahamba umgunyathi azenza ngathi awafevi. Ama-support amadala kamthandeni uMfethu News. Nabaye baningi nobhanyazile nobani bani. Nqwaba benza nje into eyodwa. So ngiyayithanda le pain uKhuzani ayidelivayo laphana kuma-reporters akwa-Red Nation nakubalandeli. uKhuzani udeliver enye i-pain enhle kakhulu, emnandi kakhulu. Hleze ney'mpendulo uKhuzani. Since last year uKhuzani ezokhipha i-album yakhe, uney'mpendulo zonke ey'funakalayo. Wakhipha i-sound lapha kwangathi kwiphucuzeko uzoyikhipha Angidlali Ney'ngane. Wagcina nje kuyi-sound ayidlala le. Wathi wafa mfana kungathi enye ingoma azoyikhipha, wagcina nje kuyigama nje ayikhandela lona. Alangavela nakuvela lapha waphinde wakhipha ne-playlist iy'ngoma ukuthi zizoba kanjani. Wafaka lezi zinto ey'ngekho lapho uKhuzani. Yabona nje waphinde wayaphesheya wabuya weza emshadweni kaThibe. Uyabona nje uKhuzani selokhu nje. The way i-pain ayideliver ngakhona ngi-happy, ngi-excited kakhulu. Unenye i-pain uKhuzani ayideliver kula madoda lawa angale nasey'ntokazini. Hey, ney'ntokazi angale kwa-Red. Kuyaphithizela kuGoogle. La bantu bafundile. Abanye abasebenzi njengoba bey'thandela nje kwa-Red Nation. Bafundile abantu, bayawazi uGoogle, bayabazi ubufakazi ukuthi lento i-wrong, lento ayikho right. Bazi yonke into. Bakuseshela yonke into ngay'thombe. Into ehlekisayo ufazi bakhona ziy'thombe ey'khona vele online. Bona ubufakazi bakhona. uKhuzani akabhilongi lapho kubhilonga khona amaqhaweni. Akabhilongi sidalo. Lize labhala iDaily Sun la ukuthi yena musician Khuzani Mpungose in Blue was honored with 2 platinum and 3 gold plaques by Universal. By Universal, not by Risa. Maskandi star Khuzani Mpungose continues his dominance
In the music industry, the 35-year-old musician from Nkandla, KZN, was honored with 2 platinum and 3 gold plaques by Universal Music. He was honored and awarded at the Universal Music offices in Joburg on Wednesday, 14 May. His big honor includes a double platinum plaque for his 2020 Spoke Singafi album and platinum plaque for his 2023 Umjolo Lo hit single. It also includes a gold plaque for his 2021 no gold album. Khuzani's latest album, Angilani Nezingane, released in 2024, includes multiple hits that achieved gold status, solidifying his place to top the Maskandi charts. His new single, Hits Mbongolo and Angilani Nezingane, featured on his latest album and him a gold disc plaque. Khuzani, a multi-award-winning musician, has won many top Mzansi awards, including several summers. Thanked music lovers for always showing his support. Bese iyaqhubeka-ke indaba ngale etc. Sibuye size la. Fethu News nabanye angikwazi ubani. I know uhlelo wabona amavidiyo ami. Kuhle ukufeva kwenu umthandeni kuhle. Kodwa kulokho yeke nimseve babone usibeka. Akukho nizokwenza. Le enzo Khuzani ebuhlungu kini, ni painful. Hlezi nigiya ngakho lokhu nifuna ukubonakala, nifuna ukuthi kube ngathi ngcono nga something. La angeke nisuke nendlela kuya lapho Universal ino confirm ukuthi kanjani. Baningi into engiyithandayo nikhuluma ngisho ko TikTok nibamba ama live. Into engiyithanda yileyo ngoKhuzani ukuthi uKhuzani uyanilawula ukuthi yenzani. Niyeke ukubhala ngeindaba ezibalekile. Niyeke ukukhuluma ngezinto nini nifuna ukukhuluma ngazo, nikhuluma ngoKhuzani. Yilokho nje ngikuthandayo nokungichazayo. Bese kuthiwa-ke ngale aninamona. Hey, ninomona nonke nobabuweni lapha noniphethe. Kodwa vele umona nofundiswa uyena. Yonke into ufuna ibe ngayo. Ngiyaku-understanda lokho. Angeke nanihlale ningabi nawo umona nizingane zakhe. Ngiyohlale ngisho ukuthi ingane zabathakathi yekani ukuba nenhliziyo eyigobile. Niyofundisa ingane zenu enizalayo ukuthi ukuba nenhliziyo embi nokuhluleka ukubongela omunye umuntu kuba into enhle leyo. Noqhubeka niyifake emakhaya kuba imbewu embi. Ma-Red Nation ngani ukuthakatha. Nini ninomona ngale. Ngiyazi ukuthi iningi lenu 95% incosana nje o5 engagxili kumaskani. Naye uma engagxila naye ingaba njengani because niyafundisana inzondo kanye nobabweni. Nifuna ukuthi ibe ngayo. Khuzani ngiyabonga ngepain oyidelivile. Kuyaphithizela ko Google. Baswele indlela ekongeka lapha kwa Universal. Baswele nje impela ukuthi bazoyiphikisa kanjani lento. Manje bayakhuluma kuphela, abokho ubufakazi. Bakhuluma kuphela bathi ayikho lonto le. Iphi into ukuthi jo bahlale benza. Siyazi ukuthi Mfethu News nabanye umsebenzi wenu ukuthi ke niphushe lo propaganda linyele abafana bami. So lokhu sila sikhona senitshela ukuthi niyadakwa.